Lezi ndaba zehora lokuqala sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli bokelinazi ezinohlonze emini nje. Lieutenant Jerome Mkhwanazi had not addressed the de-establishment of the task team in his letter. He had referred only to the removal of the dockets. Umqondisi we-NPA KwaZulu-Natal Advocate Elaine Harrison utsheleke ikhomishana kaMadlanga ukuthi waqala ukuzwa ezinkundleni zokuxhumana indaba ke yokuhlakazwa kophiko olwalisunguleleke ukuphenya ngamacala okusocongwa kosombusazwe esifundazweni. I've asked the Provincial Commissioner to see me in my office urgently to come and account. Undunankulu waseGauteng uPanyaza Leso futhi kuzofanele umkhuzo wamaphoyisa esifundazweni aziphenduleleke ngesimo sesiteshi samaphoyisa iAcacia. Leso ufike utheleke ngazelele kulesi siteshi emva kwezikhalo zezakhamuzi zokuthi kasikho ezingeni lokusebenza. The management in place, has been doing their best to make sure that we get ready for academic year 2026. Ungqongqoshe wemfundo ephakeme uBhuti Manamela uthi-ke ziyalungiswa izinkinga ezikhungetheke isikhwama esixhasa abafundi ngemali i-NSFAS. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni zehora lokuqala izinkunqa phambili kanti futhi-ke ezihamba phambili la kwe-SABC 1 Mzansi for sure kanjalo-ke nakwe-SABC Lehigh. Igama lami nginguDaud Phungula. Umqondisi wophiko olushushisa amacala omphakathi NPA esifundazweni KwaZulu-Natal Advocate Elaine Harrison uthi waqala ukuzwa ezinkundleni zokuxhumana indaba yokuhlakazwa kophiko oluphenya amacala okusoconga kosombusazwe esifundazweni KwaZulu-Natal. UHarrison ubethola kubufakazi esigcawini ke sejaji uMbuyiseni Madlanga esiqhubeka ke ePitoli njengoba ethi ke lolu phiko lumqoka ukungifakazi ke wesine ukwethula ke ubufakazi kulesi sigcawu esingenele kusukwini ke lwesikhombisa namhlanje. Umqondisi wophiko olushushisa amacala omphakathi KwaZulu-Natal Advocate Elaine Harrison uthi ayikho incwadi ayithola emazisa ngokusemthethweni ukuthi ithimba liphenya amacala okusocongwa kosombusazwe selihlakaziwe kepha kunalokho wabona ezinkundleni zokuxhumana. Firstly, there had been no formal communication to me about the de-establishment of the task team itself other than what I saw on social media. Secondly, Lieutenant Jerome Mkhwanazi had not addressed the de-establishment of the task team in his letter. He had referred only to the removal of the dockets. Thirdly, an enormous amount of work had taken place to ensure the necessary coordination by providing a dedicated prosecutorial team to address all the challenges that had historically been raised in responding to the work of the task team. And fourthly, news of the disestablishment emerged at the time that all of the work that had been put in was clearly bearing fruit and the coordination was producing the desired results. Uthi ungacaciseleki ngokuhlakaza kwaleli thimba kwaphazamisa iNPA ezinhlelweni zayo zokushushisa amacala esifundazweni KwaZulu-Natal. The NPA has got its own strategies and action plans as to how we need to approach the work. And I was finding that I'm unable to finalize the KZN annual operation plan because there's no finality regarding the existence or non-existence of the political task team, which would then it would have an input regarding the KZN plan. Uphinde wachaza ngemihlangano yeNPA eyabanayo nombutho wamaphoyisa ngo-2019 nalapho ethi izigameko zokusocongwa kosombusazwe zazingekapheli esifundazweni KwaZulu-Natal. Lokhu ke kuyanqubuzana nalokhu okuthiwa kwashiwo ungqongqoshe wamaphoyisa osamisiwe emsebenzini uSenzo Mchunu ngesikhathi ekhipha umyalelo wokuhlakazwa kwaleli thimba. The political cases had not stopped in 2019, so I couldn't leave that out. We were still experiencing a high level of political violence during 2019, and the case numbers will speak for themselves. So if it was suggested in this commission that political killings in fact stopped in 1994, there were no political killings happening in 2019, what would your answer to that suggestion be? I would say it's incorrect.
Umkhandlu dolobha ekureleni uyaleleke ibamba lomphathi wedolobha ukuthi liphuthuleke uphenyo lwangaphakathi mayelana nezitsolo ezibucayi ezibhekeneke nebamba lenhloko yamaphoyisa kamasipala uBrigadier Julius Mkhwanazi. Lokhu kuza ngemva kwezitsolo ezidalulwe iCommissioner kaMadlanga ukuthi uMkhwanazi usolwa ngokubhalisa ngokungemthetho izimoto zikasomabhizinisi uVusumuzi Cat Matlala njengezimoto ezingamasipala, kodwa uziphikile lezi zitsolo. Kufakwe isiphakamiso esiphuthumayo esethulwe ezindlini zomsakazo sokumiswa kwebamba lesikhulu samaphoyisa seGroleni uBrigadier Julius Mkhwanazi emuva kokuvela kwegama lakhe kufakazo bethulwa kwiCommissioner kaMadlanga. I've been briefed yesterday, on Tuesday and yesterday I received a briefing from the audit committee. There is a preliminary investigation, so we need the city manager to actually conclude so that a report is processed. Then council is fully briefed. When council actually, take any other decision, it will actually be informed. Umkhwanazi usolwa ngokubhalisa izimoto okholakala ukuthi ngezomsolo oboshiwe uVusumuzi Cat Matlala wasibhalisa njengezimoto zomkhandlu ezigunyazwe amalamba ahlaza ezikhulu esiphezulu. Amanye amaqembu aphikisa emkhandlwini asolwe Democratic Alliance kuyiyona eyayiphethe idolobha ngo-2023. I proposed the motion, Alderman Campbell seconded that motion, and we did that so that we can get transparency. But it's also important to remember under Alderman Tanya Campbell's tenure that she requested for numerous SIU reports, including Fleet. So I think that those allegations are just part of politics. uBrigadier Julius Mkhwanazi unikwe umhlabakhefu emsebenzini kuzokuphothulwe uphenyo. Undunankulu waseGauteng uPanyaza Lesu futhi kuzofanele uCommissioner wamaphoyisa esifundazweni aziphendulele ngesimo sesiteshi samaphoyisa iAcacia. Undunankulu utheleke ngezelele umuntu kulesi siteshi ngemva kwezikhalo zezakhamuzi zokuthi asikho ezingeni lokusebenza. Undunankulu waseGauteng uPanyaza Lesu uthi akumthathanga ngisho imizuzu eyishumi ukubona ukuthi kufana nokuthi asikho isiteshi ngenxa yesimo esikuso. I've asked the Provincial Commissioner to see me in my office urgently to come and account together with the Department of Public Works because there's no way they can fight crime with an institution like this. So sadly I came here to confirm that indeed there's no institution. Committed to assist them, but can only assist those that are giving you information to say we need this kind of assistance. The state of this, it's shocking. I've visited police station, but I've not seen this kind of a police station. I must be honest, I'm humbled by the commitment of the police that are working here, the police leadership that is here, regardless of these conditions. I mean, they continue to operate. If I had my wishes, I'll shut down this police station. But the reality is that there are people that need help, there are people that need protection. If you shut it down, where will they go? But it's not an institution that we can say it's our crime-fighting machinery. So it's completely misplaced, under-resourced. Uthi ezinyangeni ezintathu ezizayo bazokwazi ukusiza amaphoyisa ngendawo yokusebenzela. Ungqongqoshe wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu uvele enkosini ihlabiso osenxuso somabhizinisi nomphakathi ukuthi batakula amadolobha aseningizimu Afrika. Uhlabisa ubalulelo njengengxenye yemizamo eqhubekayo yokuqinisa nokuthuthukisa umnotho emhlanganweni oqhubekayo eGqeberha eEastern Cape. Ungqongqoshe wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu uvele enkosini Nhlabisa ubambe umhlangano nosomabhizinisi Nelson Mandela Bay Business Chamber njengengxenye yemizamo yokuthuthukisa umnotho wakuleli. Uhlabisa uthi uma nje kungenzeka kubuthana umasipala nosomabhizinisi egumbini elilodwa singavela isisombululo. How can we possibly get all the metros and all the chambers in our country for major cities under one roof and say, look, we have a problem. Can we solve it? And who do we need to champion on a daily basis? Kanti uphinde wabalula ukuthi akekho okhonjwa ngomunye kulezi ngqinamba ezibhekene nezwe kodwa izwe libhekene nenkinga ifanayo nedinga kusukunyelwa ngokusheshsha. No one should feel one is being blamed
but everybody must feel we have a real problem. The city of Johannesburg was a pride. People were moving all over South Africa to Johannesburg. They don't want to. The popular area, Carlton Center, with the longest building, no one wants to go there because buildings are empty. Uhlabisa uphethe ngelithi uma kungavunyelwana ngemuva kwaloku ukuxoxisana nokuthi ungaguqulwa kanjani umnotho wezwe lethu esigabeni saloko kwenzeka eMelika kungavuleka namathuba okutshalwa kwemali kulelimi. Bukela sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena odabeni oluphambili besibika ukuthi Umqondisi omkhulu we-NPA KwaZulu-Natal utshela iCommissioner kaMadlanga ukuthi waqala ukuzwa ezinkundleni zokuxhumana indaba yokuhlakazwa kophiko olwalisungulelwe ukuphenya ngamacala okusocongwa kosombusazwe esifundazweni. Bukela sikhumbuza ukuthi lezi indaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus ngeke uzuzicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzosithola ngomjalo bazo. Umholi we-Democratic Alliance uJohnston Hazen usememezele uHanif Hussein njengalowo leli qembu elizofolosa ngaye esikhundleni sobumeya eThekwini okhethweni lohulumeni bezindawo ngonyaka ozayo. All over this beautiful country, more and more South Africans are realizing that we can build a better country if we resist the temptation to be divided on race and fight for competence and good governance instead. There is something amazing happening in our time. People have had enough. They're tired of being divided because we may look different. They are tired of being lied to. People are tired of being part of racial voting blocs. South Africans want better, and they deserve better. Just a few days ago in a by-election not far from here, voters had enough. They abandoned their traditional party political loyalty and decided to vote for competence and change. And I want to thank those thousands of voters who turned up to put out their trust in the DA. You are the brave ones who are fighting for change. But this is not an isolated incident. Over the last 15 years, town by town, city by city, millions of South Africans all over the country are getting behind the DA to bring change for our children. Ungqongqoshe wemfundo ephakeme uBhuti Manamela uthi-ke ziyalungiswa izinkinga ezikhungetheke isikhwama esixhasa abafundi ngemali iNSFAS. One of the major problems that confronted the NSFAS has been the role that we play as the executive authority. Ungqongqoshe wemfundo ephakeme uthi NSFAS sikwenze konke okusemandleni ukuqinisekisa ukuthi akubi nayo inkinga ngohlelo lwayo ngonyaka ozayo. As far as we concerned, the management in place has been doing their best to make sure that we get ready for academic year 2026. uManamela uthe selwethuliwe nohlelo lo-internet oluzolekelela abafundi ekufakeni izicelo okuwuhlelo olubizwa ngokuthi NSFAS. We are finalizing and almost concluding the enrollment plans, meaning to know exactly how many spaces are available for which course at which university or TVET college or community college. So we're planning to that detail. That's the first thing. The second thing is, yes, we've launched the application for NSFAS, and just Google my NSFAS. You will then find information, links. Uqhubeke wathi into engabanikeza ukuphumula ukuthi abafuni kube khona abafundi abanemphumela bavumela ukuba bathole ikhala zokufunda kodwa begcine bengasayitholi okungaba nomthelela ukuthi bayithole sebehleze emakhaya. For us, what is creating sleepless nights is that we do not want to see any child who qualifies and want to study at our post-school education and training institution being on the streets. Unxuse labo abahlinzeka ngendawo zokuhlala abafundi ukuthi bangabakhiphe emqashweni njengoba nje umnyango wakhe uzama ukuqhamuka nezixazululo sokubakhokhela.
Iphini likaMengameli uPaul Mashatile udlulisa amazwi okukhalisana nomndeni kandunankulu wase-Eastern Cape Oscar Mabuyane ngemva kokwedlula ke emhlabeni kukamama wakhe uNolandile oshona ke ngesonto ledlule eseneminyaka engama-79 ubudala. Osopolitiki abemva bangemva abahlali badibane apha ukuzogquma emswaneni kusapho lakaMabuyane olugugungelwe lilifu elimnyama kusukela kwiveki ephelileyo. amazwi ovelwano ephokoka kulusapho. Umama ongasekhoyo uNolandile uchazwa njengomama odlala indima ephambili eqinisekiseni ukuba amakhaya amaninzi apha ekuhlaleni afumana imfudumalo yaye iziseko zamakhaya zimqiliba. We are here to convey our sincere condolences to the Mabuyane family for the passing on of their mother. To say to our brother here, dear, sincere condolences. Our condolences to the Mabuyane family in its entirety, but also to the family of the African National Congress in this branch, which is here in numbers. Abahlali bamchaza njengomama obenemfudumalo nobethanda ukuba onke amakhaya abenoxolo ekwazi phuhlisa khona ukuze kungabikho ingxaki kakhesekile. Ebengulo mama ke uqinze ibhanti. Ebengulo mama ukhusela isikhukukazi sakhe emantshontshweni erhuqa elixesha linguYesu Kristu. Right nyana kaTsholo. Noba ke singena umphazulu. Umama uNolandile uzawubekwa ngomgqibelo kwikhaya lakhe eDeberha eNgcobo. Ndinkululeko Nyembezi wendaba ze-SABC eNgcobo. Bahlangene ke ePhimville eSoweto abakazidlodlo njengoba bebambe umkhuleko omayelana ke nokuphepha kwabo emsebenzini abawenzayo. Njengamanje nje ubona ke embukeli ke izona ke izithombe zawo ke lo mkhuleko oqhubekayo njengoba ke behlezi bekhala ke mihla namalanga ekakhulukazi malungana ke nezigameko ezahlukahlukene lapho sithola khona ukuthi abakazidlodlo bayasocongwa besemsebenzini. Njengamanje ke izona ke izithombe eziveza ke yona ke lenkonzo eqhubeka khona lapha ke ePhimville eSoweto. Three, 2, 1. Owami. Omasikela kwezemidlalo njengamanje ke sizoxhumana ke nentatheli yezemidlalo la eSABC uMduduzi Ndlovu ukubheka nje kafushane ke imidlalo yamaqembu aseningizimu Afrika adlala ke yokuhlungela iCAF Champions League kanye neCAF Confederation Cup okuyi-Orlando Pirates kanye neKaizer Chiefs. Ke njengamanje sixhumana ke nayo uMdumdu asikubingelele sikwamkele ke izindabeni ke zehora lokuqala. Ingabe ke yikuphi esingakulindela kule midlalo emibili? Siyazi ukuthi iChiefs iza kulomdlalo komlenze wesibili kilandela emva kanti ke uma ke sibheka ngapha kweOrlando Pirates yena kubuka sengathi ivunwa ke izinto njengoba ke inqobile emzulisaneni ukuqala. Ngibingelele Ndzabeni emini ngisho ngithi ukhuluma yona uyibeka yona impela omabili amaqembu adlala ekhambeni evikini eliphelile sibuya kulo kulembela sonke sibuya kuyo iKaizer Chiefs ihambile kuCAF Confederation preliminary round first round la ehamba yaya eAngola eLuanda lapho ifike yehlulwa khona ngeligoli linye eCanzeni. Ngibe nenhlanhla ukuthi bengiwenda lo mdlalo ngiwulandzela nokusekwente kanjani. iKaizer Chiefs ibe nemafuba labanyendi kulo mdlalo ngesikhathi khona elena eLuanda yaliwa ngiyo inhlanhla yokucala ngaleli khulu lisasasa kanti Orlando Pirates yona siyathi sibeyivakashele nanobe behlala ekhaya kepha beyivakashele icembu njengoba silibona nje nyalo Tifombeni Ndefu beyivakashele icembu lase Lesotho iDOD FC yona badlalela khona la ekhaya eBloemfontein. No kuyezwakala masidlulela phambili nje ngokusheshsha uma sibheka ezithinta iRugby Championship mkhulu umdlalo eThekwini njengoba ka amabhokobhoko ezobe bhekene ke nayo iArgentina. Ngicela nje usitshele ukuthi yini singase silindele kulomdlalo okulindela ukuthi wenzeke kusasa khona lapha eThekwini.
kumdlalo lona we-rugby championship eThekwini sitakhumbula ukuthi iqembu lakuleli iqembu la Dr. Rasirus Masala yaqali kahle lo mqhudelwano we-rugby championship utakhumbula umdlalo wekuqala bola eJozi eEllis Park lapho sehlulwa khona saphucwa kabuhlungu khona iAustralia sihamba embili nga 22 points yabuya iAustralia yatenela amathanzi yagcina inqobelo umdlalo nge38-22 kwabonakala ukuthi ama tactics lathi akasebenzi ngendlela le kahle kepha sabe sesihamba ke saphinde sadlala nayo iAustralia eKapa wabona uSteve uyatibuyisa Erasmus kancane sihambile bese New Zealand bavikile namabili lendlulile basifike eNew Zealand saqale Eden Park iNew Zealand ayehlulwa eEden Park mayidlala khona eEden Park kule yankundle Eden Park sula 1994 so uyaqhubeka umlando yahluleka iNingizimu Afrika ukuthi iphumelele lo mdlalo lapha eEden Park kepha umdlalo lolandzela kwahamba waya edolobheni lakhona eNew Zealand iWellington yabe sisayaphumelele emabhokobhoko uyabona ukuthi kunethinguquko yithi sithi abanye nje bayakhala ngekuthi iqembu lakuleli le rugby asafani yebo kumele lingasafani kepha yinto le kahle lena njengoba kulungiselelwa iminyaka lemine ye-Rugby World Cup siyakhumbula ukuthi 2023 sibuya eFrance la siphakamise khona sicoco nyalo simele ngo2027 sesisekhasine cuts 2025 uyapheka lo ka Erasmus uyahlanganisa abadlali labanesipiliyoni labanye babo sesikhathi sabo sesiyangekuphela ecenjini lesive kungeniswa abadlali abasebancane ngikubonakala ngathi sinema results awafani kahle kepha singalizela umdlalo lo Kings Park eThekwini kusasa ngicabanga ukuthi iqembu la Erasmus betha unqoba noma kanjani lo mdlalo njengoba uqhubeka lo mqhudelwano wayo iRugby Championship. Ayino asibonge kakhulu asithemba ukuthi impela lizosebenza ngokuzikhandla liphinde futhi ke linqobe sibonga kakhulu iyona ke intatheli yezemidlalo la eSABC umduduzi eNdlovu kodwa mbukeleke njengamanje umhlahlo wesimo sezulu ke asithi qhu ezitolo kade masibuya uzobe ukhona ke na kanjani umhlahlo wesimo sezulu. Sizibeka lapho bese kuphathele zona ke kuleli hora ke usale kahle.